My lesbians that are here, people who are still questioning themselves, everyone that's here. Let me explain why I wore ibheshu. Yes, I was responding to Ungizwe. That was the main thing, right? So let's call it what it is. Let's not run away from it. I was responding to Ungizwe. But I need you to remember, when my ancestors were fighting, they were fighting wearing ibheshu. When they felt threatened, bebegqoka ibheshu and they would go and fight. When my ancestors had to declare something, bebefaka umvunulo, bebevunula, they would wear traditional clothing and go deal with the battle. Mabeyolwa impi ibiliwa kugqokwe umvunulo. Even mangabe sidlala yabolo induku, makudlalwa induku. That's a umvunulo, and you go out there and you make your statement. That's what I know my culture to be. I could be wrong, and I'm very okay with being taught. If I'm wrong, someone can come and teach me and say, no, Dominic, you are wrong. But that's my understanding, right? Whether you're fighting a battle because we are bonga, ekaya, ulwana, a battle is anything. Oh, a battle is different for all of us. I find my battle was someone that was telling me that I don't belong. My battle was someone was telling me that I should not be umzulu. My battle was a man that was telling me that I should not be. I should not be anything. Melengibe, a thing that does not have culture, that doesn't have ancestors, that doesn't have an ancestral bloodline. And unfortunately, whether you want to scream, whether you want to cry, whether you want to lay your life on the line, whether you want to go and hold Ngizwe and suck him on the face, it does not change the fact that I am a Zulu person, and therefore I will wear and adorn myself in traditional regalia. I've never worn ibheshu in my life. I am 32 years of age. I have never once worn ibheshu, but it felt that it was time. It was time that I reminded my bully to say, hey, I am gay, I am Zulu, and I'm proud of who I am. And I walked out. And when I walked, guys, what y'all saw in that video is nothing. I think there's about 4 videos of me wearing ibheshu that are trending. Those videos don't tell you what happened. There was maybe 10,000 people, and I was walking. I need you to close your eyes and imagine it, because maybe you can't visualize it if you're not there. Think about 10,000 people. I don't know how many, a lot of them. Think about all of them in one street, and I'm in the middle. I was the only person that was in full traditional regalia that I saw. There could be someone else, I didn't see them. And I walked through the street. It was about 2 kilometers of walking, if not 3. I walked on top. People were screaming from the bottom right on top, because why? As gay people, we understood what was happening. As lesbians, we understood what was happening. As trans people, we knew what was happening. As people who were smart enough that were at Pride, we knew what I was declaring. When I walked through the streets, I didn't walk through the streets. Yes, they're threatening to kill me. It's okay. They must go. Yes, I'm getting messages left, right, and center being told how they're going to unalive me. That's okay. And I've always said this ever since I started being here. If my life must end so that another queer person's life must be better, I'm ready for that. My blood can run through the streets of South Africa. I am okay with that. But I can guarantee you, another gay person that's going to come behind me is going to have a softer life. Is going to have a better life. Is going to live a better life because of the struggles that I did. I didn't wear that beshu because I was bored. I could have worn any designer on planet Earth. I decided to wear that because it was protest. So if you are upset, Sthandwa Sami, if you are sitting here and you're watching and you're disgusted by the fact that I was wearing a beshu, Tan, uzoba strong. Uzoba strong, baby. There's nothing you're going to do about it. Gay people have culture. Xhosa people watched a doctor wear their culture and they are proud.
All the Xhosa women and all the Xhosa men are so excited. I think Dr. Rainbow. Ne? Oh, Dr. Rainbow is being celebrated by all the Xhosa people. All of them. They are celebrating him. Them. I want to use the word them. They are celebrating them. My Zulu people have started a whole page on Facebook on how I should be unalived. Go to Facebook, baby. They are discussing how and when I should be unalived. My Zulu people. But you are proud of your culture. I displayed your culture. It's on TV. Your culture is in newspapers. Your culture is everywhere. I displayed it. Instead of being proud. I am as stubborn as you guys. You're Zulu men and women and you're the only ones who are stubborn. I am as stubborn as you. I am also Zulu. You are not the only Zulu person. Lenkani onayo. Nami nayo. Ungathi fuseki, ungathi banbani akushintshe lutho, ibheshu sazowagqoka. And you know what? I encourage all the gay people that are on this live. If you have money, if you have coin, please find umama wesintu, odayisa into zesintu. Don't go to a big company. Go to a mother. Thola umama wenza into zesintu, uhamba ukhipha imali yakho as a gay person and go buy. Sell out amabheshu. Athengeni onke. And the one thing I know, gay people have money. Hambani no watenga onkege. Ngoba benjalo nje babela. They can't even fund anything. They can't abakwazi nokondla ingane, abakwazi nokusiza ingane, abakwazi nokuthi bathathe ingane bazisesikoleni, bakwazi ukuhlanganyela ukuthi akubulawa uDominic ngibulaleni. My legacy will live even after I'm dead and gone. Then uzaca niyowazi noma sengifile noma ngangibulala nginendaba. My gays, my lesbians, it is time to take your pockets and make the loudest statement. Even if you don't. Legacy, yes. What do you think I'm doing? This is a legacy. What the fuck do you think I've been doing for the past 4 years? It's a legacy. The fact that you are here trying to humble me is a legacy, baby. The fact that you are here wanting to tuga me, is legacy. Ngiyanithununka. Sanibonani. Ngicela ukunibingelela nonke ngokuyigaba zenu ama-content creators, ama-influencer, abantu abazoyibukela nje Nkosi yami, abantu bezepolitiki ey'khundleni ey'phezulu ngiyazi niyangibuka. Izangoma ogobela, inyanga, isandla phezu kwesinye ngisalikhothamisa ikhanda ukubonisa inhlonipho bogobela. Ngibingelela amathwasa wonke umuntu okhona le video ezofinyelela kuyo. Ngiyanibingelela eSouth Africa kwezepolitiki yonke indawo ngiyazi niyangibuka. Yeah, sanibonani. Namhlanje ngize ngendaba ebucayi kakhulu. Omunye umuntu uyoqala athi yazi bengimthanda uyikhiphile kimi, angilali kwakho, angondliwa nguwe. Ngisho 350 uyadecline kimi. Uyadecline. Nginganikhombisa nje, nginganikhombisa ngawu-applyela awumnandi phela imali. Kodwa uvela udecline ngoba phela mina ngiyayisebenza, yabo. Ngiyayisebenza mina ngiyayisebenza. Angisiso futhi isigwili kodwa ngiyazi-afforda. Mangifuna into ngiyayithola, angilali ngingadlile. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho ngoba ngifunde ngisho ukufunda. Uyabona ngisise isifundiso. Cha, nganza kwethu ngizonitshela lento lena. Abaningi ngeke bazi bayithande, abaningi bazongenyanya ngoba iqiniso liyintandane emhlabeni. Uyabo, kodwa kumele silikhulumile. Noma singafa sifele kulo, sowuthola umvuzo ngelinye ilanga. Nganza kwethu kunempi yemvunulo la. Ngibone umlisa, ngizofaka nje izithombe ngoba ngeke ngifaka ama video ngoba ngizothi unkantankanta umuntu ahambe eyoyibukela lo muntu lowo engifakile uhlonze inkulumo yakhona uze uthi khontezayo. Njengomuntu ohamba namathonga kimi khona into enkulu ezayo. Nganza kwethu ngo-2002 kwakubulawa izitabane kakhulu. Kwaphuma umkhankaso ukuthi neyiyekana abantu Nkosi yami abenze lutho. Niyezwa? Into eyastopa ukubulawa kwezitabane kakhulu.
ezinye sandokubulawa noma eBergville yini babeyithandanela amantombazane bafike bawabulala omabili nje ngathi ngonyaka odlule. So ke into yayikhulunywa ukuthi abenze lutho labantu bayazithandanela. Yes, abenze lutho labantu Nkosi yami, bayazithandanela nje kuphela. Manje sekuzoba nesizathu ukuthi kulobutabane babo basebenzisa imvunulo kaZulu. Bamba ungizwe kahle. Ama-pride akusiyinto yesintu. Imvunulo siyazi sonke isebenza uma kwenziwa izinto zesintu. Manje siwabonile insizwe ihamba ngamabheshu lapha nezimbili, mhlambe ziyathandana nje zihamba ngamabheshu kuyi-pride. Sekuzoba nesizathu. Ngiyanicela ningangifaki mina lapho nabangani bami. Sasho namanje ngiyahlonipha isintu. Futhi labantu most abadaliwe bakanjalo ukuthi anifundiswa ngathi ukuthi sizalwa sincukumbili kunjanjani sineyinkinga. Ningangifaki futhi nganibalela abantu okumele ningabafaki ngoba lo mkhankaso nizowenza ngiyawuzwa useduze. uZulu ukwatile kakhulu kunobaba uThula Sizwe yini noma uThulani Zulu owakhishwe eNdlunkulu ukuthi ezochaza. Abantu bangeneliseka. Angikwazi ukuprove ukuthi lento engizoyisho angikwazi ukuyiprove. Kodwa into ekhona. Sizwile kuthi uNdoyisile ngoba edelela kangaka yinzwa bethi angikwazi anginayo iproof. Kodwa khona abaziyo abangayikhiphi iproof. Bathi uNdoyisile waseZimbabwe ngoba edelela kangaka ulala nezikhulu zezepolitiki thizeni. Uyasponsorishwa ngemali ilezo khululezo zepolitiki eqembini thizeni. Musuhlanganisa ama-dots wabona unebala. Uyabo ngoba lo muntu bethola le emini usedayisa izinto ezingekho zingadiliveki kodwa futhi uhlale endaweni eziphambili wenza ubhizi okay yikhulu zezepolitiki leqembu thizeni. Okay, ayikho into esingayenza abantu mangabe kunezikhulu phakathi kuze kuzochaza waseNdlunkulu echaza ngemvunulo. Wambona emazwini akhe ukuthi uyamcindezela ungizwe kule nkulumo ayichazayo ukuthi uyena okumele lokhu nje hayi abongizwe. Okay fine. Senizobona ke eSouth Africa ukuthi ama-gay maningi ama-after 9. Uzoyilwisa kanjani into oyidlayo? Angeke uzongwandaza. Angeke ngani zakwethu ukwazi ukumela into oyithandayo ume. Uyabo mina ngiyawuthanda uZulu. Ubutabane emuva ngani zakwethu ngoba ngadalwa isimo esithile esingajwayelekile. Kodwa kuba umZulu kujwayelekile into ejwayelekile. Ingakho ngingakwazi ukunyathela ukuba umZulu for into engayidalwa uNkulunkulu engingayazi ukuba ncukumbili. Manje angeke lento le kukwate abantu eceleni. Sinenkinga vele ethi kunesilo sengubo la kube nesilo sakaZulu. Kuthi isilo yiso lesi esithule esingasho lutho ukhiphile kumuntu ozokhuluma kodwa uZulu akenelisekile. Lokhu ngisho njengomuntu kamoya, njengomuntu ohamba namathonga. Khona impi ezayo ngeke kuze kube mnandi ngani zakwethu. Mina ningangifaki lapho namakhosikazi ami. Ngiyazihloniphela mina. Ngiyacela ningangifaki lapho futhi ningafaki noma ubani ohloniphayo. Ningabe senihamba nidumela wonke umuntu nje nimbonayo ukuthi utabile. Bacingeni kahle abantu abawusikhwili phambana nobhoko. Ngiyanicela ngobubele benkosi ngoba khona into ezosuka. Ngoba kuyabonakala ukuthi le phezulu
lo Zulu olwelwayo. Mina kangilwela uZulu ukuthi ngilwela isilu misuzulu o ngilwela uSumakade, ngilwela mina imvelaphi yami ngane zakwethu. Angilwela ungizwe. Ngilwela imvelaphi yami ukuthi ayingashabalala. Siyahlonishwa endaweni ezinkulu ukuthi awumZulu. Oh maZulu, maZulu. Lwela mina ubuZulu bami. Kodwa lobuZulu bethu kuyacaca kunabantu abaseyikhundleni eziphezulu abalibhebha yididi. Yikho ke bengwandaza. Enamajongo akwatile. Isizwe sapho ngamagebe obhejani lokuthiwa akaphuma esiqweni. Bafethu ngifuna nje ukuthi ngikhulume ngalo daba. Engeke ngabona nje le trend nje ensukwini. Okay. Ayikabi. Kunabantu abayithanda attention. Abazalelwe kulento yokubukwa. Kunama content creators anayo lento yokuthanda ukubukwa. Kodwa nje ngifuna ukusho ukuthi abaningi bama content creator bayobukwa emathuneni. Bayokhulela khona because lezi ingane ezincane. Lalelani. Uyabona ngizonibekela umzekelo. Njengengane kaMakaJikho, uNdoko. Uzelwe isitabani uyilitshitshi. Nike nimbone Bhiyoza kuma Pride umuntu ozaliwe nje. Nike nimbone uyilitshitshi uyisitabani lesbian. Ngeke uzumbone ngoba udaliwe lentuthu umehlala phansi ayibuze inkosi ngangenzeni mina ngize ngibe different. Kodwa labantu abafosayo hlezi befuna ukuprove ipoint. Uyangithanda noma ungithandi, awungondli, angihlali kini, kodwa iqiniso kumele ihlale lazeka. Labantu abaphila impilo badalwa kahle, but abafuna ukuprove ipoint ukuthi no sengishintshile. Benza ngakho konke okusemandleni ukuthi bafuna ukuprove ipoint ngaso sonke isikhathi. No, ngishintshile mina. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Finally uDominic uyakhuluma ngemva kokuthi abonakala gqoka imvunulo lapha ku Pride guys. So uyasho nje ukuthi yes, the reason why bekagqoka imvunulo on that day he was responding to Ungizwe ngemva kokuthatha Ungizwe Titabana kumelanga agqoke imvunulo. So lo Babylon uyathanda kwenda yonke into mayelana naye. Like honestly speaking, uyathanda kwenda yonke into about yena. This is not about yena. They were not even talking to him. They didn't even mention him. Ungizwe wathi mentionele uSomizi, and uSomizi lo wamentiona wamthuka akakhulumi lutho uTithulele. uTithulele njena he's not saying anything, and wakhipha ivideo Somizi washo ukuthi bekangade ukuthi kunemvunulo yemakhosi yet nguyela bamdreka abamthuka ngetinhlamba kabi. But now this guy is making like this whole thing about him ngazuthi ba mention naye nabakhuluma ngaye. Guys, uDominic njena, we need to be honest, attention seeker, and my fans they are not being honest to this guy because lo Babylona uthanda kwenda yonke into ngaye, uthanda attention, uthanda kubukwa, uthanda kubonwa, uthanda kuhlale kukhulunywa ngaye, uthanda kuhlala trend, and the way endangakhona the way aphila ngakhona uyofela emanyaleni lo Babelo. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.